La ekhale khona ngokuthi kuyenzeka bahole imiholo elinganiselwa ko-600 ngeviki, bekhala ngokuthi babona imboni idlala kakhulu ngabo. Right. Base bekhuluma nangenkulumo kasihlalo weDurban West uMathula Mkhize, uMnumzane uMathula Mkhize, la khona bethi kune-video yakhe e-circulate-ayo. Ngiyacabanga ukuthi i-video ekhuluma nge-training ababeyenzela o-driver no-SETA, la bethi khona o-driver akufanele bathethise ama-passenger ekuseni ukuthi ezelani nemali ehlangene, trainer nje abantu ukuthi ikhasimende liphathwa kanjani. Bathi babona leyo nto icindezela bona njengabashayeli, ukuthi ilungelo le-passenger liyaziwa kodwa elika-driver laziwa. Niye nithi u-driver makuthiwa unecala, nithi akakhiphe u-1005 noma i-1000 elifunekayo lapho, lithi liqulwa icala lelo 1002 seliphambili lenhlawulo. Kusho ukuthi kusuke sekuqulwa into efile ngoba imali ayibuyeli emuva. Umbuzo-ke obukhona, ngiyazi ukuthi awugunyaziwe ukukhulumela imboni, but ngibuza kuwena njengomuntu okhona embonini, oyi-owner, onemoto, sukuthi kungani o-driver babantu abayibona benge bengavikelekile, bethi bathatha iy'moto isikofu masithi faneke ifesi mhlambe njengalapha eGermiston, bangabe iwu-number 1 eGoli, isuka ngala eGermiston, isuka ngo-11 ebusuku iyobamba ifesi ngale, ngoba imoto yokuqala ingaphuma ngo-3 ekuseni, isibuya isuka eGoli ize eGermiston, depending ku-association. Bathi bangena ekuseni iy'ntatha ngo-3, bashayise ngo-8 ebusuku, bezosebenza u-600. Umbuzo-ke uthi embonini nicabanga ukuthi abantu bakithi abanisebenzelayo inini la ningabelungu babo khona niyobona kufanele nikwazi ukubanika isithunzi esibafanele, nibakhokhele imali engabagculisa? Ngiyabonga. Mhlambe somasha, ake ngiqale lana nje kuthenini thina abantu ababanikazi bey'moto asiyithandi iy'moto zethu futhi asibathanda abasebenzi bethu. Mhlazane thina sakubona ukubaluleka ko-driver, isithunzi so-driver siyobuya, ngoba ohamba ngeveni uhamba ngeveni ngoba eshayelelwa u-driver ovuka ekuseni agade imoto yakhe nangakusasa nangakusasa nanini, ayikhokhele iziqede. Kodwa vele angi angi including myself, siba-treat-a njengezinja ngoba sibanikeza ilungelo nenhlonipho yokuthi bawobani. Thina abantu abantu bemboni nobuholi bayo imboni, ayikho into obuyazi njengemali esheshayo bube budayisa ngebhizinisi labo. Uyabona, uma ungahamba manje uye kuyona yonke imigwaqo, ufica kuvinjwa, kuthiwa kuvinjwe o-Uber, kuvinjwe o-Taxify. O-Taxify no-Uber bafika nathi thina abantu bamatekisi, abayifikelanga. Namhlanje ngoba sesibonile ukuthi ayisadleki lento esasitshe ukuthi sizoyidla yemali esheshayo, sekufuna ku-mobilize abantu-ke abazofika ngendluzula bezoxosha abantu abaqashwe yithina. Thina sihlulwa ukuthanda abashayeli bethu, sibanikeze isithunzi, sibanikeze inhlonipho ephelele, sibabeke kwi-level efanele njengoba nathi sikwi-level esiyiyo. Noma angithi thina sizazi ukuthi sibakhulu, kodwa sikwazi ukubona akwenza abashayeli bethu ukuthi bakhulu, babe bakhulu njengathi. Vele nje mfowethu, noma ngathiwa siyathanda, asithandi, siyahlonipha, asihloniphi, abashayeli bethu abashayelela amakhumbi siba-treat-a njengezinja iSouth Africa yonke. Khona into eyake yabakhona eyayise-Clermont, kwakuthiwa uqina mshayeli. Nami ngiyingxenye yokuthi kulwiswane naleya nto, kodwa ekugcineni ngiyabona manje ukuthi umuntu la wayeyibridge lokuthi kuwela abantu abathize, ngoba leya nto yayizom-defend-a umshayeli wekhumbi, i-defend-e futhi nomnikazi wayimoto uqobo. Kodwa ngoba thina siyalutheka, kuvele kuqhamuke nje umuntu ophethe imali othize, kuthiwe namhlanje hayi, usethi-ke manje hayi, iy'moto zizofaka ophephela phezulu. Kwehleke ubuholi buzosilawula ukuthi hhayi, iy'moto-ke, imoto engasenawo uphephela phezulu ayisezuwuthelela. Kodwa kukho lekukhulunywa khona ngokuthi u-driver i-on eliholela u-driver u-500 alisezukuwathola amadiski kuze kukwazi ukuthi kushayelwe u-driver umthetho. Simshayela kanjani u-driver umthetho singam-provide ngento ey'balulekile for yena? Kuphinde kuye la masiya kulento yoshintsha. Akekho umuntu ofike ephethe ushintshe eShoprite uma eyothenga. IShoprite yazi ukuthi funa izinhlelele kushintsha. Akusugangwa ngabantu. Mina uma ngabe imoto yami isemashumini, umsebenzi wami ufuna nginikeze u-300 rand noma 500 rand owuhlweza lokuthi izoshintshela abantu noma i-1000 ngoba imali yami le esuke izobuya. Akukho la ukuthi makuvulwa khona eboxer ekuseni bese kuthiwa hayi wafika ngemali ehlangene 200 uthi njengoba uzothenga isinkwa sosishintsha ngani. Kukhomba khona ukuthi ibhizinisi lethu thina esicimezile. Kuphinde kuye la somashi lento yokuthi sithembe sidependele kuma-passenger. Mina ngeke mina ngize ngivume ukuthi emsebenzini engawuphembi ngithi ngingaxoshela udriver wami oqashwe yimi ngoba ngifuna mina ngitshela imoto angixoshe udriver ngoba udriver uthi uxabene nepassenger ukuthi i-office ekureporta kulona ipassenger liphi ngoba lokhu report udriver i-office likhona. Udriver uma exhashazwa yipassenger ukuphi kukuphi la hamba ayoreporta khona? Yini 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 lento yokumeleka imese esayidini elilodwa? Why udriver akuthiwa akayoreport e-office lika-association wakhe? Ipassenger lireportwa kuphi? Mangabe sithi siyawuthanda umsebenzi wethu, yini ingacreatiwe leyo nto phekwe into engaka eseyicreatiwe kwaqala ibhizinisi yemboni? Yini ingabikho ukuthi kuthiwe cha udriver uma engaphathekile kahle akaye lapha? Sonke isikhathi nje kuhleze kuthiwa i-customer lona right noma libheda ngoba nakho uncenga ukuthi ngifuna ligibele iy'moto zami. Hhayi ngamane bayiyeke mina iy'moto zami bangayigibeli, angiyona nje leyo nhlobo leyo mina. Angikho nje mina esikimini sokuthi funa ngibe ingxenye yokuthi ngiyokhohlisa abantu ngizenze isilima mina ngebhizinisi lami engiligadele umuntu. Kusho ukuthi kusasa njengoba nginekhampani yama-security ngizotshela umuntu obezothenga esitolo ukuthi angisuse i-security lami emnyango. Ngibe ngihola ngalo. Mina nje into engingayisho bafowethu noma ngabe ubani olalele osembonini asiyekeni ukuba izidwedwe sidayise ngamsebenzi wethu kuze umsebenzi wethu ube nesithunzi. Phela nje akekho futhi umuntu engincenga ukuthi akangithande, akho ma feelings omuntu engifuna ukuwamasaja mina ngoba nami angifune umuntu ozongikhohlisa. Uyazi before ngiqhubeka kumnandi kodwa mfoka Sikhakhane ukuba ubhuti ngoba uvela udwebe nje uma ukhuluma awukhathaleli kuthenjwa ukuthi kuhlala kanjani sengoba kuyena ukuthi vele mina ukuthi vele inkinga ukuthi vele inkinga enginazo angizalwanga nazo inkinga enginazo ngayithola emakhumbini. So ke anginayo-ke into engizoyihayida kuyona ngithi namhlanje sengimsulwa noma namhlanje khona umuntu osezongithanda onami ekhumbini akekho futhi nami akekho umuntu engimthanda enginaye ekhumbini. Hayi sizalwa nezinye sikhule nezinye. Baqinisile babethi siyohamba nezinye iy'nsizwa. Cha mfowethu wabekisa kweqhawe, wabekisa kwisiqhwaga insizwa nje engakweleti muntu. Engakhathaleli Angikho ebuqhwageni kodwa into engiyaziyo ngizoyikhuluma. Engingayazi ngeke ngiyikhulume. Mfowethu ngiyayithanda inkulumo yakho. Uke wavela ngesikhathi esidlule kadulwela amalungelo osomatekisi abanye kwabonakala nalapho ukuthi anihlangene embonini. Kade ukhalela ukuthi iy'moto uhulumeni uyanicindezela awufuni kuvuselelwe imithelo. Nakhona lapho ilona kuphela ibhizinisi lamatekisi la sibona khona uhulumeni ungenelela ugamanxe uhlukumeza abantu abamnyama. Ngeke ubone kwenzeka emathrakhini ngoba kunabantu bohlanga oluthize. Akusho ukuthi nakhona ama-challenges awekho, kepha nihlukaniswa phakathi nina. Kuthiwe kunemoto ekufanele zibe nama-permit. Angazi-ke i-truck i-permit itholakale kuphi. Ngiye ngibone nje uthenga ayikaze ibe ne-challenge. Uyabona wembomvu, uyabona wesomashi. Ukube ngumuntu mhlambe ovocal kakhulu othanda no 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 nokulida abantu. Ungabe ngithi funa ngiphume ngihambe ngiyokwenza inyunyana. Mina yami nje ezomela abashayeli nabanikazi bekhumba ababuka njengami ukuthi sicindezela. Ngoba makune strike sithuma bona odriver bethu ngey'moto zethu ukuthi abahambe beyokhoza idrama la esisuke sithi siyocomplaina khona. Akekho umuntu othi hayi ngicela behle odriver, ngicela ukuyo iy'moto zami ishayelwe ifamily yami, sihambeni manje siye empikishweni. Kodwa futhi bona laba futhi esingenamsebenzi nabo akekho alikho i-on elinodriver ngathi limkhavile khona-ke khona-ke nje kuthiwa limfake noma kwi-life cover. Alikho i-on elingathi linaleyo, alikho i-on elikhava elifaka udriver walo kwi-medical aid, kodwa liyakwazi ukuthi lithi hhayi akadrive imoto esuke ebusuku eGoli, akayincenge ezeThekwini. Mayelala lowo muntu eshayisa nemoto efa, kothiwani ubedakiwe. Mfowethu, hey, walibeka iqiniso libuhlungu kwabaningi onabo. Kona kuyasiza ukukhuluma nomuntu osuke engancithisi, osuke ezoyibeka nje iqonde inkulumo. Siyabonga kakhulu ngokucacisa kwakho. Nalu ukhetho ngo-August. Ngizwile kuthiwa nawe oh kufike kwathiwa hey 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 siyogadla lapha ya. Ngizwe abanye bethi kuneslate esihamba no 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 noMathula Mkhize for chair. Angazi nawe kuthiwa uyabalwa lapha, angazi noma isekela chair noma unobhala yini. Kwase kuthiwa kuneslate esihamba nobaba uZondi ufuna ukubuyela. Angazi ke into hamba nobani. Kuyiqiniso kangakanani lokho kuthiwa uhamba ubuyela nomthetho? Kuyiqiniso kangakanani lokho? Are you contesting ipower yokuphatha imboni kwezamatekisi KwaZulu Natal? Makwenzeka ke uphumelela, ikuphi ushintsho ozoza nalo kubashayeli embonini? Iluphi ushintsho enizoza nalo olungekho kwiyona imboni uqobo, njengoba sike sabona ninama-challenge kokwama-disk nokunye? Osomashi, inkulumo yami ithe ekuqaleni ngiqala ukukhuluma, asikho isikhundla okungibone ngikusona. Usekhona Somashi? Ngikhona. Abantu abahlupha abaloke beshaya ucingo. Ya, sengimcishile. Ngithe ekuqaleni asikho isikhundla okungithole ngikusona. Either politiki noma yini noma iserenk noma yikuphi, asikho isikhundla okungibone ngikusona ngoba angikwazi ukuyishintsha mina umina ngiyokhuluma amanga. Umuntu noma ubani oyibona ukuthi yena uright ukuthi oqamba amanga ngizomsupporta ngoba yena uyawazi amanga ayowaqamba. Mina nginawo amanga engizowaqamba kubantu. Ngicela ningifundise namanga bantu bakithi ukuze ngikwazi ukuba right. Mfowethu. Asikho nje isikhundla, asikho isikhundla engisifunayo noma ubani owina ngiyamhalalisela. Kodwa ngiyamfisa futhi ukuthi engathi engaba nayo lento ukuthi singabantu sifisani, ngoba kubuhlungu lento yokuthi umuntu abe umholi bese eshintsha kube nomholi abe umphathi. Abantu uma uyabona nje abantu mawuke wathi wabaphatha wangabahola vele usuke ungeke usahamba endleleni, ngoba abantu bayaholwa abaphathwa. Mfowethu. Umuzi Ungena ngomnyango. ngoba kusuke kowakho, wakho uwe. Cha, ngizwa kahle mfowethu ukuthi phela nami ngiyahogela ngey'mpukane eziluhlaza eziye zibuye seyicoshacoshile, njengoba ngizwile impela kuthiwa hhayi ngiyakuzwa, kodwa uma uthi oyobe sebekiwe ukuthi ubani awunasilate wena oyobekwa uyoseka yena, as long as nje ezowaqamba kahle amanga aphathe kahle. Kunjalo futhi uma ngabe sazoqhubeka nokwenza nje, mina ngolokhu ngami ekuthenini anginelisekile. Iqiniso malingeke libe khona. Hayi, malingane malingeke nje libe khona iqiniso, ngeke ngize mina ngivume. Angikwazi mina Mbomvu ukushintsha ukuba yimina ngibe wuwe, ngoba ngenkathi sengiwuwe ubumina buzosala bubani? Mfowethu. Cha, hayi, uyisoka impela Nkunzimalanga. Ngiyakuzwa ulimi lolu ulusebenzisa ngendlela. Awugeji. Into Ngiyabonga. Into enhle leyo. Ngiyabonga Mbomvu. Bhuti. Cha.